Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokeshembe isibongo umfuka isikobudi lakhe lamasoka itombototho bedotele empahleni umphedlemane umama omkhulu kusiqeqeza ibhodo ongaphathwa ngaphezulu thina gorikana ngoba zonke into bezikundile handi manje cije imamba cije umsholo ntombi zimbili engeke nqathinya seklemoto nobone namajuma amabili shengoma phathota abazulu kuluma kofu umkhotho odukene ibindi ngithumile lapho wafa yimina sekunjalo njengamanje sithi nethezeka TV ungangena ku Facebook unethezeka TV uTikTok na ku YouTube nethezeka TV ulosithola khona njengamanje sike sihlala nabafowethu abahlala kakhulukazi emgwaqweni abanye bengebi nazo indawo zokuhlala uthola ukuthi banama shelter abahlala ngaphansi kwazo kuningi esiye sikuthinte namhlanje ikhona insizwa esinayo njengamanje esokhuluma nayo kodwa siqapheleke namhlanje akuyona igama noma akulona igama layo langempela ngenxa yezizathu ezithile akulona igama layo langempela ngenxa yezizathu ezithile kodwa kubalekile isekuthana ukuthi sizwe uvo layo uma kuye ngokuthi ufisa ukuyisiza uyobe usuxhumana nathi kwinethezeka TV kwahlala unethezeke TV uyangena laphana usithole na kanjani ko YouTube napho la ku Facebook uphinde ungene na ku TikTok akhona ama inbox ku Facebook amwekelekile uyasithola na kanjani njengamanje ngoba ikhona lensizwa igama lakhe uMichael engokagumede Michael angikubingelele yebo sawubona njani bhuti Siyaphela mteka baba sikhuluma nawe njengoMichael Gumede sithe asikufihle igama ngenxa yezizathu ositshele zona ungasho wena uma kuya ngokuthi uthi fahla mhlawumbe wenzela umndeni noma wenzela abantu abathile ikuphi okwenzelayo kwizathu zokuthi igama kungabela ngempela bhuti wami ngilibeke nje licace kahle iqiniso ukuthi ikahle uma wengane zami nabantu basekhaya abazi ukuthi ngila bazi ukuthi ngikwenye indawo kodwa ngokwesimo ngigcine ngila eThekwini ngezimo ke ezenzakalayo Okay akedlule lapho mfuka Gumede ake sibuyelene ekutheni ukuthi yini ekwenze ekutheni uze ugcine uhlale lapha emgwaqweni ngoba ziningi izinto ezenza abantu besuke emakhaya begcine bebe lapha emgwaqweni ake singene kuwena mteka baba usitshele nje istory sakho sisuka size sifike la ukhona njengamanje yebo ngiyabonga sanibonani njengoba esho ubhuti nguMichael wakagumede isibongo ngidabuka endaweni yakwaMaphumulo la bakwethu ngizoke nginichazisele kahle ave ibhlungu into eke yenziwe abantu bethi bangamakholwa ngoba ekugcineni engizokusho ngabe angikho la engikhona ngizalwa nezingane ezisindisiwe ukuhamba kwama wami uthe mayihamba it was 2003 January it was umhla ka4 I remember uthe mayihamba emhlabeni impilo yami la iqale khona ngathi iyacindezeleka kakhulu engakuba uhambe kwahamba laselihamba nekhehla futhi emhlabeni uthe malihamba ikhehla emhlabeni kwenzeka izinto eziningi engangokuba saxabana kwaze wagcinwa sekuthiwa mina fanele ngiphume ngoba manje mina nginokubashisela impepho nginokuvukwa lezinto zami engangokuba okubhlungu kunakho konke okungenza ukuthi ngempela ngize ngigcine ngithi hayi kusho ukuthi kahle angizalwa nabo uthe uma kufika la ekuthenini khona uphuma izinto ezayibhalwe ubaba ezibhala phansi ukuthi fanele siphunyelwe izona ekuthenini manje edlule emhlabeni ngathola ukuthi mina ngumuntu onjengomuntu oshawa ngecurrent noma okhishelwa eceleni njengomuntu engaze ngithi angizalwa nabo kodwa ngibe ngizalwa nabo engichazayo ke okuyikhona ukuthi kahle ngabona kungcono ukuthi no kunokuthi ngithathe izinqumo ezibhedayo ngcono khona ukuthi ngingasafarisha ama-get out noma ngempela ngihambe ngingaziyo ukuthi ngikuphi kodwa ngibe ngazi ukuthi ngikhona ngiyaphila futhi okumnandi uma ngikhona engikutholayo ngiyakwazi ukusondela eduze kwabo ngifika nakho enginakho fike ngibashiyele lokho ngoba nginanezingane kuyaphoqa ukuthi uma kukhona engikutholayo ngisondele eduzane ngiyabonga ake sibuye la mteka baba ngenkathi
abazali basaphila nabo babekholwa kuzo lezi inkolo hlobo luni lenkolo othi wena bangaphansi kwalo wena awukholwa ngaphansi kwalo ngoba uthinte nendaba yemimoya eqinisweni lilonke sizalwa uArchbishop ubaba wami ube Archbishop enebandla laseZion ebelikade linama branch awu9 engangokuba njengoba ngisho ngithi ukuhamba kwama emhlabeni ikhona okuqale kwashintsha izinto engakuba ngisho nali ibandla laqala lahlakazeka nalabo bakithi nabo bangena insimbini lenkolo leyokusindiswa engangokuba bayigxeka ngalendlela lento yemoya engangokuba ekugcineni kunakho konke okwangihlukumeza kakhulu namanje okusangiphatha kabi uthe ubaba mayihambe emhlabeni thina besiyinkolo eshaya isigubhu yaseZion kodwa ubaba uthe mayihambe emhlabeni wangcwatshwa ngendlela yokusindiswa engangokuba mina njengomuntu ohlushwa yilento yemoya ngagcina ngisala ngisho ukusala ngingayi ngisho emalibeni engakuba angilazi ukuthi likuphi linjani la likhona. Mfowethu sesibuya ke indaba yokusuka ekhaya usuka ekhaya uthi uyapi mawuphuma nje ekhaya koqala ufike laphi mawufika mhlawumbe eThekwini ngoba uke wathetha indaba yakamaphumulo mase ufikile eThekwini umukeleka kanjani la ufikela khona mawufikile khona wadlulela phambili wafika kanjani la ufikele khona ngicela leso story njengamanje sisasi buti wami bengikade ngihlala eMjondolo eSydney ukuhlala kwami eSydney kahle kahle ukhona umfowethu wangakithi obekade enendlu khona ehlala khona eMjondolo ngisabamba amatoho nami ngivuka ngihambe ngiyofesa ekseni mhlambe ngithole mhlambe ngingatholi kuthe ekugcineni la khona esaxabana khona wayekade ebuye nentombazane ebusuku so mayifika nentombazane ebusuku kwaphoqeleka ukuthi fanele ngiphume endlini ukuze akwazi ukuthi bakhululeke so ngenhlanhla ngalala komunye umakhelwane lento yalokho iqhubeka engangokuba kwaphoqa ukuthi fanele ngithole indlu yami khona eSydney ngayithola indlu ngitohoza uthe after iCovid ila khona ekonakala khona kakhulu izinto ke yaphetha namatoho ngaqala ngabuya ngeza kule ndawo le ekuthiwa kuse point la ePoint kahle kunalezi indawo ezama flats ekuthiwa ama shelter othola ukuthi ngosuku mhlawumbe khokhu 30 rand mhlawumbe amanye u40 rand khona kuye kube better ke khona ngoba banesapha yakhona uyakwazi ukugeza ekseni futhi bane breakfast before uphume kodwa nje impilo nje ekanjalo engathi manje ngiphansi kwayo ngiyabonga kuleyo ndawo. Mfowethu mawufika ke ePoint uyafika bakhona abantu yababona nabo basuka endaweni ezahlukahlukene niyaxoxelana izitori zenu ukuthi wena ufika kanjani la uma ungenayo ke imali wenze njani mhlawumbe lo 30 rand ukuthi mhlawumbe uthola ishetha na ulala impela siyahlala noza kwethu sixoxe izinto ezihlukahlukene ngoba silana ngendlela engafani ngendlela futhi ezinye ezibhlungu engakuba ukhona omunye umfowethu esihlala naye khona shelter okwakhe kubhlungu kakhulu ngoba umndeni wakhe wahamba nezikhukhula wonke engekho eSemarisburg naku khathi kunalemvula le eyanayo enkulu so siyaxoxelana nje izitori zethu la ekuthenini uma kungenzakalanga ukuthi ngibe nayo imali ngiyengenze kanjani kuyakuphoqa ukuthi fanele ngilale eminyango ngoba lapha emashelter awungeni ngaphandle kwemali hlobo awungeni fanele ukuthi ukhokhe ukuze ukwazi ukuthi ungene ulale ngiyabonga mntaka baba sanixoxile izitori zeni ngaphakathi bakhona abantu abafikayo bethi bayanceda sesikhuluma nomuntu osekhaya njengamanje osibukayo mhlawumbe ononcedo uyakubona ukuthi uyinsizwa ayiphelele
kwenzakalani uma nincedwa noma ikhona indlela mhlawumbe abazama ukunisiza ngayo ukuthi niphume ezidakamizweni nakokunye mhlawumbe masungenile kwidakamizwa ngoba ngisaya kwezidakamizwa ngifuna kulaba kakhulukazi akwabantu abazama ukusiza lapha nalapha ngoba kune breakfast lapha nayisapha kulo 30 rand enisuke nothola la ephonini khona kuyenzeka ngoba sinamakhono angafani mina njenganami nje kwesinye isikhathi ngidlale isiginci esontweni ngidlala ubasketball ngiyadlala futhi ne-keyboard kodwa isikhathi esiningi ngidlale sona isiginci mhlambe ngikwazi ukuthola lawo amasenti makuyisonto ngaleyo ndlela mhlambe ngoba bayakwazi ukungipha mhlambe loyo 100 rand mhlambe lo 50 rand la nje ngingasho ngithi impilo nje siyayincenga khona nje kodwa la kulaba abafowethu laba abanye njengoba nje uthi siyaxoxelana okay right ngazo okay right izitori ya impela siyaxoxa izinto zibe ziningi njengoba nje ngisho ngithi abanye bahlukana nemndeni yabo kabuhlungu yabo nje yabo kodwa nje engingakusho ikhona ukuthi ngiyafisa ukuthi ekugcineni ngigcine ngisuka la engikhona cause impilo ngiyitshele ukuthi ayiphelile ngoba ngisakwazi ukuthi ngisukume ngihambe Ashley ngumuntu owenza imisebenzi yezandla futhi yep ya ngiyakha ngiyaplastela ngiyapenda isilingi amanzi ngiyawenza nayo ke instrument ke base kuba mhlambe nakho ukubhala ke lezo ingomanyana ngoba ngisuke ngithi ngizama ukuthi kube khona into engithi ngikhipha busy ngayo for ukuthi ngingagcini ngenza izinto eziningi ezibhedayo so nje ngiyengizama ukuthi impilo ngihlanganise kanjalo ngiyabonga ake ngibuye la ekuthenini ukuthi uthe nibuye nisonke ushaya instrument esontweni khona lapha ngaphakathi niyakwazi kuba mhlawumbe makuyisunday kube nenkonzo ekhona noma uyaphuma uye kwenye inkonzo ngaphandle khona inkonzo engidlalelayo engaphandle khona ngaphakathi kuyaba khona umkhuleko owenziwayo emini ngesonto kodwa mina isikhathi esiningi nje ngidlala ngaphandle kwelinye ibandla ngiyabonga okay idakamizwa uyifice zikhona kwabanye ozakweni uyafika la mhlawumbe kukhona idakamizwa vele nawe uyidlayo mawufika la kukhona ezinye ezidumile okuyizona futhi ezidlala ubi kakhulukazi kubantu abahlala kakhulukazi estradeni sengibuya la ekutheni wena iziphi ezifike wangena kuzona usofika khona la estradeni bhuti omdala iqiniso lilonke ukufika kwami la ngifike ngingabhemi lento ekuthiwa inyawupe kodwa lento yokuthi lokho hamba ubhema insango uhlala nabantu abahlukahlukene ngagcina ngingena kuyona ngangazi ukuthi ngingene kanjani engangokuba engasho ngithi isona sidakamizwe ngisisebenzisayo kulezi zidakamizwe engasile zona zikhona abaningi bayisebenzisa okunye kuthiwa yini noma crystal amanye oma rocky khona yini kuthiwa yini lento mayifaka emakhaleni lokho yonke yabo nje ziningi bayayisebenzisa kodwa nje ekuyikhona khona engathi uNkulunkulu ma engangipha amandla ngiphume khona futhi ngiyazi ukuthi impilo yami isengashintsha isengaya kwelinye izinga ngiyabonga okay ake sibuye ke kuyona le esikhuluma ngayo njengamanje uthe ungene kakhulukazi kwinyawupe okay inyawupe ihluke kanjani kuyiwunga mawubuka iwunga nama rock lawa ake echazwe kuhluke kanjani mfowethu ngifuna ukubheke wena ekutheni ukuthi ibapha abantu okunzima ukuphuma ezimeni zezidakamizwa kunina masikhuluma ngezidakamizwa okuyikhona ukuthi leli gama elithi nyawupe igama engasho ngithi alijwayelekile kodwa iyona iwunga kahle kahle isona sidakamizwa esinkinga kakhulu ngobani uma usebenzisa iqiniso lihle ekseni mawuvuka umzimba uyakhathala fanele ukuthi ulunywe isisu uma ungakawutholi and then mawusuyitholile okay uzoba right ube active kodwa mayiphela futhi egazini fanele ukuthi kube njalo engakuba futhi uma ungayitholanga
ngeke uzulale ngisho ebusuku abanye bayaphalaza abanye bayakhishwa izisu njengoba ngisho nje kodwa isona sidakamizwa ngeke ngithi mangibheka ngibona ukuthi isona sidakamizwa ekunzima ukuphuma kusona kodwa uNkulunkulu emuhle njengoba ngisho ngithi akukho okungenzeki. Mteka baba uchaza isitori sakho nansi enye indaba uyinsizwa uqhamuka emakhaya noma beyingane mhlawumbe noma wengane ngiyabuza uma kuya ngokuthi ke nifuna ukuyithokozisa nenza njani? Mina ke njengoba ngila eThekwini ngayitshela nje ukuthi angifuni into ezongiphazamisa engakuba ukuba nomuntu osifazane ave kuyinkinga ngoba njengoba ngisahluleka ukuhlanganisa okwami mase senginomunye umuntu kuzoba nzima kakhulu so nje ngingasho ngithi ukuyithokozisa kwami kusemumva ekhaya mangisuke ngihambile ngigodukile ngiyakwazi ukuthi ngixhumane naye uma wengane zami ngendlela esixhumana ngayo okay kube kuhle futhi njengenjwayelo kodwa nje njengoba ngila eThekwini uNkulunkulu ufakazi angifuni nje into ezongenza ukuthi ngicine ngiba nezinkinga. Ngiyabonga futhi Mteka baba sesivala njengamanje ungathini kumuntu odinga ukukusiza ufuna ukuya ehome qala kwakho ukushintsha kukhishwe mhlawumbe lezi zidakamizwa segazini uyazi ukuthi kuthatha isikhathi futhi kubhlungu akumnandi kodwa ke egcineni uyafisa wena ukuthi kwenzeke lokho mangathi waqala kusasa ungakwenza lokho umuntu omdala lihle iqiniso ngikhathele ilempilo engangokuba ngisho ngathiwa umuntu uthi mfana kithi namhlanje hamba uye home nansi indawo ozohlala kuyona ukwazi ukuthi uphume kulento ngingabonga kakhulu engangokuba umuntu mangathiwa khona ongangisiza ngingakujabulela kakhulu lokho ngoba ngisho into engike ngayizwa ngabanye ukuthi ngisho kithi ekhaya sekwamayicanasela yabo so nje manje sekuningi nakumina ngiyabuka futhi akumnandi ukuthi ngithi ngizobuyela einganeni zasekhaya ngisasebenzisa lesidakamizwa ngoba ekugcineni mawusebenzisa lesidakamizwa uhlezi unjengomuntu onjani oyisela yabo nje noma kuthiwa kulahleka isipuni kuzothiwa awu sibanibane ngoba ubuyile so nje ngithi ngiyafisa ukuthi ngisizakale khona angakabi nesikhathi eside because I think it's about 1 year 9 months sebenzisa lento le kodwa ngethemba ngiyazi ukuthi ngisengakwazi ukuphuma kuyona engakuba mangathiwa ukhona ongangisiza ukuthi ngiphume kulento uNkulunkulu uyombusisa uyomandisela. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu Mteka baba ukukhuluma nawe. Awu nami ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya kulula nje ngena ku YouTube uthi Nethezeka TV, uFacebook na ku TikTok uthi Nethezeka TV. La usithola khona ngempela sikhuluma izinto okuyizona enzima futhi ezihlupha abantu abahlala lapha emgwaqweni uthola ukuthi inhliziyo isemuva isekhaya. Uthi umfowethu la ekhaya kukamachanga kampunze edlemini uyafisa ukubuyela khona eyosiza elekelela inkinga ilesidakamizwa asibone ukuthi senza kanjani sithinte ungene usiWhatsApp usixhume uwenze yonke into kodwa ungangena nalapha kwi-email kubalekile ungena kwi-email yethu ngoba uyibona ibhalwe escreenini ngena njengoba uyibona ibhalwe escreenini uyithathe njengoba injalo emva kwalokho sokwazi ukuyiphendula i-email yakho sibone ukuthi sibasiza kanjani abafowethu laba imizi yobaba angabhidliki ikhona mina nawe ayibuyidimane igama ngumzothule umfukashembe umzukulana kabhombela isitimela samampondo umnqamla nkongo fela imbethu umhlaba nezulu ayibuyidinga edibane na kanjani next time.